uma ngizosakha lesiwasho ngisihlanganisa kanjena ngane zakwethu. Siba nemali nelitshe lasemanzini ekhandlelelo neseshiya khona engaboniswa yona. Bese kuyabuya-ke yabona uma empty lawa asinelutho phakathi. Zehlukahlukene niyazi kunamanzi ngomakhe izibele ngohlanze amanzi asempophomeni. Bese kuba go 1 wesicitho phakathi egcina bese locksmith lena engimakhako manje. Mase kwakhiwe nangu locksmith niyambona-ke. Useyakhiwe manje uma umsebenzisa ufaka imali phakathi u100 locksmith. Bese kuba namanzi la asakhulekelwe nawo awu100 amanzi. Bese kuba kanale kwesicitho ke mawunenkinga ilunga emzimbeni namabhadi namashwa kufike kukhiphe yonke lento efakwe yona emzimbeni wakho bese uyaphila kuba kahle yonke into yakhe yaqonda uvuleka inhlanhla yemali yomsebenzi yempumelelo into yakho into zakho zikhanye uhloniphe umsamo babukele uphethe lokho manje kumthandazi ke uDlamini uma esakha sisicala la ngisakha mina ngisihlanganise mina size sihlangana.